wathandana nentombazane enabazali bebafuna ukuthi nithandane nisakhula nje kwakudala. Uma ungakaso waba kuleso simo uyi-out, vele uzibone unenhlanhla. Lento inzima mina ngayibona ngithandana noNomthandazo Mathebula eDondoni ngo-2022. NgoDisemba ngisemakhaya for maholide abo Christmas. Ngidibane naye uNothando Mathebula ngimshele angiqome sesiyathandana nje vele kumnandi. Kodwa unalento uNomthandazo yokuthi uma ngiyomchecka sekuntambama lingaze nje lingathi seliyashona kuba mnyama athi hayi ngibeke ekhaya. Ngivele angisho sengadrive nginemoto yami yokuqala sengiyasebenza eGoli ngi-administrator. Ngizodrive mangifika maduze nakubo uNomthandazo ngizothi hayi no angifuni ukudelela abazali bakho yabona. Ngicela ukukushiya la obese uyahamba hamba kungena kini. Athi hayi akunankinga ngishiye egate-ini. Ngimshiye egate-ini ngelinye ilanga ngithi mangijikisa imoto sengibuyele emumva ngibona amakhetheni sadlala kanje. Ngitshela ukuthi mhlambe umoya noma into ethile. Ngicabanga ukuthi umama wakhe uyangihlola kukhethenisi yabona. Ubuka le moto ekhanyisa amalambu efasteleni. Naku ngesonto lami lesibili ngisedondoni athi uNomthandazo hayi mina bengicabanga ukuthi sizikhiphe siye eMelo siye ecinema si-stroll nje sithenge nezinto esiyifunayo. Nawe uthi khona izinto ofuna ukuyithenga for abantu bakini le edrobheni so asambe yabo. Nami ngithi hayi no akunankinga nami vele ngiyafuna ke eMelo as you are saying khona into engifuna ukuyithenga. Sivumelane ngesikhathi 9 o'clock ngomgqibelo ngiyakulanda. Mangifika ngiyomlanda uNomthandazo uphuma uhamba noma wakhe. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe uma wakhe uyabona uyamkhapha uyabona so uyazi amanye amantombazana naleyo relationship nabo mama baba yabo ngathi somtshelile ngathi ukuthi hayi siyathandana so uma wakhe akanankinga nokuthi sihlangane yabona ngibona. Ngibone beza boyi2 emotweni. Ngivule igabha bangene boyi2 wakhona uhlala ngemumva. Makangena la motweni athi sawubona mkhwenyana. Ngithi sawubona mama. Ngisaba nokumbuka nokuthi ngiphenduke mina ngimbuka la manje sibukweni iRemira. Nomthandazo baby sofikile asambe. Ngithi manje uma wakhe ukhululekile yazi ukhululekile lo mama avele athi asambeni yazi kibe sekuyagcwala nalemlomo ezitolo akuthengeki uma kungiDisemba kuvele kugcwale kakhulu asambeni futhi nalesikhathi enisuka ngaso noNomthandazo 9 o'clock hayi bantu abethu nithanda ukulala. Mkhwenyana imoto enhle kangaka. Hayi ngiyakubongisa. Ufike nini emakhaya? Yebona lapha imoto angayistart ukuthi sihambe sikhombe eMelo. Dumisa imoto asambeni sisameleni ngoba vele sekulate manje. Hayi ngidumisa imoto ngihamba kancane kwazise futhi ukuthi ke kunama potholes yabona akusimgwaco omuhle ngakhaba noNomthandazo. Ngithi hayi mama leli isonto lami lesibili ngifikile lana akusisikhathi eside ngifikile manje ngithi angihambe ngiyodobha ngithathele umama into angayidinga ngoKhisimusi nangoNew Year. Athi hayi vele wena yazi ukhule uresponsible yazi wena bawuthi udlula la ngakami uye eMandela esikolweni. Abe uNomthandazo avuka ngimthethisa ukuthi ulala ngaka-ayini sekumele ngimlekelele ngezinto zakhe zesikolo kodwa nje wena hayi bengikubona ukuthi uyophumelela empilweni wenzani leGoli. Ngithi hayi ngi-administrator. Athi awubuke nje yazi kube wathandana noNomthandazo nisesesikolweni kube manje senashadana mos unesikhathi mos wena usebenza manje. Ngithi hayi kona seminyaka emine ngile eGoli vele ngibambe khona manje. Athi hey yabona uNomthandazo badlala ngamathuba babhizi bayehla bayenyuka namaginsa. Ngiyajabula nje usothole wena umuntu oresponsible. Iyahamba lapha imoto mina ngisijwayele ukuthi uma ngidrive abo long distance ukusuka ke eDondoni uye eMelo it's more than 115 kilometers. Manje
Ngiyazibuza ukuthi njengoba manje ngihamba nomama entombi yami ngidlala muphi umculo, ngoba mangidlala amapiano ngenzeka nami uzogcina acabanga ukuthi ngiyiginsa njengalama ex entombi yami awabiza ngamaginsa manje. No, ngidlale iChrist in Christ, iZayoni, ngidlale iZayoni. Imoto isahamba kancane, asikangeni ku main road ukuthi sesiyikhombe emelathi ngakhohlwa. Ngicela sibuyele emumva mkhwenyana. Ngithi mama, hey, siwela emuva sesilana khona ukukhohliwe. Ya, ngikuphekela umbila, ngivuke ngo4 ekseni ngakuphekela umbila. Phela kudala bawudla umbila lamakhaya bonomthandazo, ngimtshelile ekseni ukuthi angikhumbuze bese siphuma endlini singashiya umbila wakho. Angeke phela, angeke. Ngathi ngeke ngibhadale ukuye emlomo, wena nje awusatholi lutho. No, ngivuka ekseni kabi, akangitshela nje izolo ukuthi sizohamba siye Emelo. Hayi, ngavele ngathi hayi no, umkhwenyana wami kumele ngimphekele umbila. Sesiyajika-ke kuyolanda umbila, nalo mbila ngenza ngathi angiwufuni ngoba ngiwuhalele vele ngoba ekhaya sinayo insimu, asihlanyelanga ekhaya umbila. Manje vele bengiwuhalele, kodwa phela angifuni kwenza ngathi vele nami bengiwulindele. Ngithi hayi no mama, kunankinga ngoba sesihambahambile, ngizowuthola ngelinye ilanga. Ngathi hayi ngeke, ngathi ngivuke ekseni kangaka ungazodlala ngamandla ami. Hayi, bengiphethwe buthongo ngo4 ekseni, ngavuka ngawubeka lo mbila estofini, ngifuna ukukunika umbila wakho. Hayi, sijike sekulandwa umbila ophekiwe wami, ngibizwa ngomkhwenyana, kudlala iZayoni emotweni, ngiwuthathe umbila, ngiyadrive ngapha ngidla umbila. Angazi ukuthi ngizokhulumane nalo mama. Unomthandazo ubhizi, uyasmayila lana usefonini kuFront City. Uma wakhe akaxoxi, ukukhululekile. Ungibiza ngomkhwenyana, uyangibuza ngey'hlobo zami zasedondoni, uyabuza ukuthi ngizimisele ngani ngendodakazi yakhe. Yazi ukukhululekile lo mama. Ngithi mina lento le yenzakalayo ukuthi mina ngithandane nonomthandazo, kusengathi yinto bekahlale ayifisa sisebancane sisakhula, yabona. Ngathi mina sengifeza amaphupho abazali banomthandazo. Angazi noma ubaba kanomthandazo naye bekalapho kuleyo nto, uyabona. Hayi, siyafika, yazi sase sawufike Emelo, axoxa lo mama ukukhululekile mangifuna ukulahla, uyabona. Yabona lamaqembu ombila, yonke lento leyo nje uthi hayi letha la ngemumva phela wena uyadrive. Unomthandazo ngihlale ngimkhuza lento yakho ukuthi ahlale ifoni. Nasebusuku unje ungena ekameleni lakhe, ubhanyazwe ifoni imkhanyisa ebusweni, yabona. Njengamanje kuba uyakulekelela nje ukulahla izinto. Uma ufuna ukulahla izinto ungakhiphi izinto ngefastela. Unomthandazo akakunika iplastiki, ofuna ukukulahla ukufaka eplastikini. Nomthandazo yekela ifoni. Umkhwenyana ngaze asenzela amaphutha la ndleleni.